nabangani bakho walitshatha lolu gode suka nalo kwanongoma unongoma wamthwasisa ukudlala ingoma ungobe ngoba okhosini wafika eseyisangoma isikhathi side sigudla nokhathide wandizela emkhathini esemncane nokhozi wabona amafu aphenduka amasi ayimkhuba nansi ayisuka amakade izidudlwa ngikhazi yangicasula usuka kumaskandi ngena ntambama Monday to Friday sujayivisa abantwana kudla umkhuphu imfuzi isichaza siqhakazile emqondweni yazuqaqekile we all in one ufana ne-MP3 ugogo bakwazi ngomakade izidudla sesijikile izinto sebembiza ngo-MC Jatu Janti Boss not to the cross Boss nabangani bakho after drive sisitambama ukhozi yonakekela ngemali yosisebenzise ngeza amabhizinisi noma ngabe udayisa emgwaqweni ukuthi amathithi kodwa hayi modwa isangephilise ebantwaneni njalo ngithanda umsomloko sekiyahlambuluka ngithanda losomatekisi umamkhize oshayela itekisi edilive umbuzi bathi usembiyonse ukhozela ngengoma yempezi emnyama amabuzwa evamuhle mntanumuntu awukodwa jika ungibona nje thukuthele kabi ngithungele kabi ngoba ngathi ngizomthungathabi uthando lamandla luza ngamandla ngangazi ukuthi nawe uyilahla ngoba ngasenamali kodwa bebo ngenzani imile imali mningi iminyaka kuningi ngizama ukwenza imali batha benza imali kungabi imali ngokusitolo ngoba uzoqeda imali zemqondo kuyihip-hop ushipeshini remotion vision alikhali pen nephepha siyafritana kuphela okunye sezozela akushipeshini underground sejile sesifeshini let's not give up one day isekuyakuyisa idlala kwi-radio station akukho kulotshiwe umuntu wasemhlabeni ongemusuka okuhle umdala esefuna ukwenza uvela sathi lapha suse ngoba phela kubhalwe ngomsize Nkosi noma ngasekho emhlabeni nasezulwini ungisondezele notshatha nokhosi njalo ntambama ngizokukhula ukuproduce umsizi Nkosi ngamane ngibuye emhlabeni nangibe isifuki ngizozwa nje iphindi limtoti lika selfie okuvela ukuthi angidli inyosi nasezulwini ungoba uyofika vula i-radio station usibone ukhesa bawubebe onjiniyela bokuqala abakhulu phela ungoba ukusakaza uphiwe emazulwini utshatha mayisakaza silalela ngathi kukhuluma inkosi phela ukhozi lwamakhosi lalela ukhozi zoba inkosi woza nabangani bakho 326 ukhozi FM afternoon drive nokwazi insele enkandla amathatha amnyama